usilenda umuntu ayesondelene nawe kakhulu. Yeah. Kwenzakalani? Ngoba indaba yasilenda nje indaba edume. Silenda wathatha imali kahle umuntu wakhe. Yeah. So wayembambisile. Yeah. Ezobuya azoyilanda. So silenda ngenxa ukuthi baxabene. Wayidla leyo mali yonke. So shothi lo muntu wakhe wadinwa yileyo nto. Wayesemorganizela amanye amabari. Wamthatha ezumuntu abayoxoxa. Hawu. So mabefika ke lapho bexoxa khona wafike wamthethisa. Yeah. Emvena lokho uqinisile. Kwabe ngazuthi uyaxolisa usilenda okay washaya ngathi uyamxolela naye. Yeah. After that wamcela ucansi wavuma usilenda njengomuntu wakhe obvious. Yeah. After that ke balalo uthe sebelele kwangena laba abanyeke. Hey. Wasuka ke lophezulu kwakhe babengena nalaba ke bemenza njalo. Wena wamthola eseshonile noma? Mina ngabizwa nje ngoba ngani semarket. Ngabizwa kade nje ngihlukana naye ngabizwa ekseni. Yeah. Sekufanele simthathe simisa sibedlela ngiyamfica akhulumi uqumbile into ayiqokile itapile. Indoda yakhe moyibuza wena ithini ungasondelene nayo indoda yakhe ngoba sithi kwazi ukuthi usondelene nomuntu ethandana naye. Yeah, bengimazi umuntu wakhe bengikhuluma naye kodwa since that day nganyanya ngangabe usamkhulumisa. Yeah. Nganyanya. Zinqunywa amakhanda yekwe. Nina bendlondleni uphapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemezayo. Omemeze ngathi yakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile lichithwa ingqole endala yakhe kaMalandela. Awu nina bakashishiliza nedidi kwelimahulu limhlabela imbedule. Nina bentule bande kodonga kwelakithi kwabheka uZulu madoda ngiyabingelela enhla nasezantsi la kufinyelela khona lo mbukiso bhanyabhanya lona obingelelayo ngoprofessor ngengakamkhize lidabuka kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lolu hlelo lothamele njengamanje wethamele how I ended up in drugs ngaphansi kwesitebele iMp TV1 la ingosi lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngokhalo noma abavele ngeshiya ezidakamizweni basuke befika lapha bezosixoxela kabanzi ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi bona babewele kanjani ezidakamizweni. Sisuke sikwenza lokho nganhloso onqangeni na nenhloso yokubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Sifuna abantu bengagcini bewela nabezidakamizweni. Siletha laba bantu njengesifundo ukuzokhuza intsha, ukukhuza abazali, ukukhuza abantu nje indlela yokumele usiphathe ngayo ukuze ungagcini uyithola usesimene njengalesi. Uma kuumuntu wesifazane osezidakamizweni ungasola usumuntu odayisa ngomzimba kade uyinto ongakazi uzuyicabanga. Ungayithola usudayisa ngomzimba uyithola usubulawa lezihlahleni lapho ongazikhona. Uma umuntu wesilisa ungayithola usumuntu osentshontsha okungakulandela ekuthini ugcina ushawa abantu ushawa umphakathi ukubulala. So manje abantu abaqaphele izidakamizwa. Ngakho ke if uyaqala ukuba ingxenye siyacela ucindezele usubscribe button. Ayakhula ama subscribers hayibo abantu baylisupport uhlelo siyabonga kakhulu bafowethu. Abantu abaqhubeke njalo belisupport uhlelo into ekhula kancane ke membership okuyiyona into ezokwazi ukuthi silekelele ukuze sihambele izikole. Ngakho ke abantu abasakwazile ukuthi besijoyine kwi membership ukhanyisile Ncamu, Phakamile Ntuli, Thobeka Nandipha, uNombuso Ndumo, Sindiswa Makhayi, Vuyelwa Msane, Retsoya Zwane, Xolile Zikalala, Faith Mandla, Precious Nene Busi Velaphi, Zanele Mthembu, sonke ngemathembi, Maphindi Dube Nomfundo Mashiyane, Sibongile Mpofu, Fikile Hadebe, Misane Misi, Nontokozo Malaza, Busisiwe Thulisile, Thando Ngubane, Sibahle Gcwensa, Sigeqa Magula from Real TV1, Amanda Yalo, Zola Tetile, Umungezi Mboyi, bese kuba yisikhokho nje sethu sonke kuyena umuntu oqala owajoyina i-membership uza nokuhle Ndwalenhle. Siyacela abantu bejoyine i-membership bafowethu ukuze izokwazi ukuthi silekelele sihambele izikole, siyokwazi ukuthi sikhulumisane nezingane. Ayikho indlela esoya ngayo ezikoleni ngaphandle kwe-membership. I-membership mhla yafika ku-1000 siyokwazi ukuthi sihambele izikole, sihambe nabo sihambe nabo abafowethu kube yibona abayikhulumela nezingane zenu beyitshele ngomlomo wabo ukuthi if ever wenza into enjengale ungayigcina uyithola usesimene esinjengalesi. Ngakho ke ngiyanxusa if
kunothisha abanokuthatha ama-episode bawabukisa iy'ngane, kunabazali abathatha ama-episode la bawabukisa iy'ngane. Siyacela before i-episode uyibukisa iy'ngane, qala uyibuka wena njengomuntu omdala, ubuka ukuthi kulungele lento ingabonwa izingane, ngoba sometimes sinokukhuluma ezinye izinto ey'gcine ziphuma esandleni, singathi-ke manje siyakhuza kanti sesithela upetrol emlilweni. Nkosazana kunjani? Ngiyaphila. Awuthi ukuqinisise. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yazi umuntu ophansi. Ngisho ngifikile laphana awukhuluma uhlezi uthula uyihlalele yini kwenzakalani? Yeah, umuntu ophansi, cabanga nanokuthi ke vele ngidalwe nginje. Udalwe nje umuntu ophansi. Yeah. Ngisho ngoba mina ngimangalile ngisho ukuthi yena phela wena ngihlezi ngifika laphana ngithatha abantu kodwa wena awukazi ungakhuluma uhlezi uyithulele. And ngicabanga ukuthi namhlanje usuku oluhle kakhulu lokuthi uzoke mhlawumbe nawe ngicabanga ukuthi kubona bonke abantu nomuntu ovumile ukuthi hayi namuhla akeke kuye mina nami ngiyokwenaba udaba lami. Exactly. So uma ungabingelela lapha ekhaya babukeli ungathini? Ubani? Inkosazana ivelaphi izalwa ubani? Okay, ngiyabingelela kubabukeli. Mina igama lami nguMbali. Yeah. Ngwakwagodini. Mbali Godini. Uma wami wagodini kwaMakhutha. Okay. Ebese kuthi ubaba wami wakhuzwayo eAdam semathangeni. Yeah. Yeah, ngizalwa ke ileyo nsizwa yakhuzwayo. Ibishaya kakhulu. Ibinenduku. Ayisekho uzalwa isiqhwaga. Yeah, ubeshaya ngani ngenduku noma ngefulofu nje nenduku nje hayi ngeke akushaya inkokonye hayi kahle kahle wena uzalwa insizwa wena madoda ngizalwa insizwa baba insizwa unaba abafowethu no dadewethu? Yebo bakhona ngasohlangothini kamama noma ubaba nje ubechamsele? Ubaba ubechamsele, umama sibabili kodwa ke lo munye akasekho. Lo okuyena ozalwa kanye naye. Yeah, ukhule kanjani, ufundephi, ubuhlala nobani ekhaya? Ngihlala kwaMakhutha. Yeah. Ngo-17 bengihlala nogogo. Yeah. Mamkhize. Kanti ungwakethi futhi. Kamakhiza phelela lapha. Senculaza sami. Bengihlala naso ke bese kuba ubhuti bami. Yeah. Nomakoti wasekhaya. Yeah. Nomfowethu ozalwa udadewabo kama. Okay. Yeah. Ngafunda eThambo primary school. Yeah. Sengikhohliwe Nkosi yami uthisha wami wayengibhaxa nje ufuna ngifunda isiNgisi ngingasazi. Sakhe ukwazile ukuthi usifunde? Ngagcina ngakwazanga esikoleni kodwa ngasijwayela khona la ngabe ngibamba ngeke into engangayenza. Yeah, ngafunda ke ize ke kona ngingasiqedanga ke isikole ke. Yeah, okay. Ukhula laphana ufunda ubuyingane njani esikoleni? Ubuyingane bright, ubumfundo ozamayo, ubusalela ngemumva, ukhule uyingane njani? Ngifuna uqamba manga bhuti wami. Yeah. Esikoleni ngibe ngumuntu kanjena ko history bani geography lezo zinto lezo. Hayi bezingishaya bhuti wami ngidlala kakhulu. Kodwa woze ibalweni. Uyini esandleni? Uyinqele noma uyekudla? Ngukudla. Phela abantu yazi abaningi ekuthiwa nitho abantu abangamanqele bagudi kwi-maths. Uthola ukuthi umuntu futhi ogudi kwi-maths, ugudi kuyona kuphela. Ezinye izinto ziyamshaya. Ushaya ngisho isizulu sakubo. Ikhona enye inkabe yami wakuthiwa ayingayibizi ngegama naye siyadlula emhlabeni. Wayenzima lo muntu nge-maths loya. Inqele. Kodwa mfethu uma ekubhalela kuWhatsApp ehlula ngisho ukubhala isizulu sakubo. Uzoxela umuntu oshayo ezibalweni yini ehlula ukubhala. Kunzima ngempela manje leyo nto ungazange. So uhambe kwahamba wagcina umuntu ohosha imfa esikoleni. Ubusufunda bani lapho? Ngifunde ngiqala ke nje ka preschool ngaze ngagcina ka6. Okay. So kufunda kwami u6 it was bese kunzima futhi. So uma ungasithatha ubeke iziphi ezingqinamba obhekene nazo? Yeah, mina ngikhulu njengoba ngisho ukuthi ngikhuliswa ugogo. Yeah. Uma
wami washona angimazi ngenxa yokuthi wadliswa actually kwafanele sife sobabili so ngodokotela abathile bakwazi ukungihlenga ngaphila ugogo wami ke wazama lapha nalaphaya naye wangishiya ke I was young but kodwa ngase ngimazi sengikwazi ukuhlukanisa ukuthi ugogo lona usisi lona kodwa wasala endleleni naye okay ngase ngiqhubeka ngikhuliswa umalume wami omdala lo osekuyena oshadile umalume lokuyena ozalwa noma wakho usishadile nomakoti wakhe so ngenqinamba ethileke ukuthi umakoti wakhe wafika nengane la ekhaya benokunginyubezana nje ingane okungithandisisi umalume kazilona obengakuthandisisi umalume bekahamba emsebenzini uthola ukuthi ngisele naye yobuya umalume ngivuvukele yini athi angifihli ukuthi indaba ubenzani if ungabeka nje specifically into eqondile iziphi izinto adezenza ngoba yabona lo class baba ukuyise class awuzoshaya uzonya iwise class imali yakhe ifanele ngishawe angishanelanga lapha uyabona nje lezo zinto zasekhaya zokuthi okay uzokhuliswa ngokuthi wena like yena ubengicela ngifuna uqamba manga ubengicela because yonke into ebiyenzeka ngisho fanele ngidle fanele angiphakele ukudla fanele ngiyohlala lapha eminyango ngidle khona iTV mangifuna ukuyibuka fanele ngiyintshontshe uma engekho uma khona umalume mangikwazi ukuhlala nabo ngiyibuka uma engekho umalume cha ngeke ngize ngiyibuke so izona zinto abenginika inkinga ngazo lezo so iyona ke into ebidala ukuthi uke wakhuluma lapha sikhuluma off camera uthi uke waba nenkinga yokudlonguleka ubudlongulwa ubani ngasiphi isikhathi kusona leso siphithiphithi kusona leso siphithiphithi la ukusa angikwazi ukuhlukanisa cause njengoba ngisho ukuthi angikhulanga ngaba neziyalo zabantu abadala nani ukuthi kufanele ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lozalwa ilapha emndenini umbiza ngubani kodwa ingane nayo yakhona la ekhaya ezalwa udadewabo ngicabanga ukuthi into kanjani uzalo umuntu owuzalo so ubehlala khona la ekhaya naye ugogo ke ngaleso sikhathi ubeyiphuzela ugavini noma benginaka yena kodwa ubethi mangabe eseyishayele uthola ukuthi uyilalele kusofa akaboni ukuthi ngenzani ngaleso sikhathi so umalume wami ke cishe ngasho igama lakhe okay unga end up ke esengirape for ngaleso sikhathi HIV na yayisangakabi nakhambi lokuthi ngalapheka but lona laselisondele but kwangakaphumi so ngarayipheka ke kanjalo ngithe mangirayipheka ngangazi ukuthi ngenze njani because ngingane angazi lutho mangifika gogo ngifike ngiyamvusa gogo yazi umalume kade phezulu kwami khona into ayifakile kumina athi yini leyo ngimtshengisa ukuthi wenze njani if kwakhomula ibhlukwe wenze njani ahayizi ibhadi ugogo ngithatha ngise lapho ngingana lapho ngingana ngazi lutho angise kosibhedlela mangifika esibhedlela kuthiwa ayibo umuntu orapele ngane uHIV positive so ngaqala ukuyithola lapho ke iHIV positive after that ke kwayimpilo nje yokuthi khona njalo fanele ngiye ekliniki ngenyanga ukuthi bayo angazi khona shuthi khona izinto ababezenza so angangazi ukuthi kuyini kwaze kwa end up ke ngakhula nganga ngikwazi kwaphuma leyanto lethu iphilisi nani lokuqala lona ke ngaqala ngalo ke kwathiwa ngiliphuze khona ngase ngithe ukukhula kwathiwa ngiliphuze ke ngaphuza lona ke kwaze kwayimanje iziphi inyathelo ezathathelwa umalume emveni kokuba esekudlongulile
Ngenxa yokuthi nganginogogo nomalume wami ushadile, azikho inyathelo ezathathwa. Namanje usayijabazela nje, la ijabazela khona, angimazi ukuthi uhlalaphi, but bengiye ngibe nokuhlangana naye mangabe ukuthi ngingale ekhaya. Yeah. Yeah, yikho nje into yaba umnyakazo for that. Into eyisikhipha esikoleni kwakuyona yiphi? Into yangikhipha esikoleni Ukuthi nje uthi namhlanje mina nje ngiyayeka indaba yesikole. into yangikhipha esikoleni kuthe sekushone ugogo ekhaya, umalume ngenxa yokuthi ngihlukunyezwa umalumekazi. Yeah. Uma eshona kuthiwa wayeshela ukuthi afuni ngisho ukuthi bangiyise kubuka baba because ubaba kangikhokhelanga and wangiphika. Alright, umalume shothi ngokubona kwakhe because umalume wayesegula, eseshawa iphika ne-TB. Esezibona shothi naye ukuthi amalanga yamhambela. So wangithatha wangihambisa kubuka baba. Yeah. Nayifika kubuka baba ngintroduceke kubuka baba ke bese beyangamukela jabuleke naye ubaba ukungibona. Angibonisa ingane zakhe, ngiyafika uzele lo muntu nezingane ngaphezulu kwami, obhuti, osisi, khona nje omunye ongaphansi kwami. Yeah. Yeah. So ayike ngijabuleke nami ukubazi kodwa nje ngihlukumezekile noma ngibazi angikho happy ngaleyo ndlela. Wafika vele unale enga ukuthi nginale enga yokuthi yes. Ngiphuma la ngihlukumezeke khona, bengingazi nanokuthi nginayo umuntu ekuthiwa ubaba empilweni. And angikaze ngatshelwa ngaye. Ngithe sengimbona, okay fine, waba right for mina. Yeah. No nestand mother sami sangamukela. Yeah. Nezingane zabangamukela. Okay. Sengahlala ke kulomuzi sa right. Umuntu okuyena esingathola nanga naye lana ingane endala, ngicabanga ukuthi owesithathu. Uyena ke umuntu ongangifuni noma ngibone. Hey. Akangifuni noma ngibone, angazi yini sibangani, ayikho futhi nento esibangayo. It's just that shuthi igazi lami nelakhe awashayisana. But mina elama linalutho for yena. Is about yena onenkinga nayo. So ngazithola ukuthi ngihlukunyezwe uyena ke manje la ekhaya. Okay, I try ukuthi ngi-understand isimo, ngimtshele nobaba, baba yazi usisi wami omdala la kanje uyangishaya, uvele nje angincinze ngingonakale ngalutho, angithume esitolo angitshela ukuthi angiyomthengela ukuthi akanqane ukungiphindisela esitolo kathathu. Ubona ukuthi hayi ngoba ekuthuma, hayi ngoba ngithuma uyalaya. Yes, hayi ngoba ngithuma. So nga-end up engayami isiningi manje kuyilento lena lapho osuka khona usezo eda kulento manje. Exactly. Nga-end up nginenye enga eningi ongangokuba isikhathi esiningi bebethi noma behleli nikeni clean egcekeni kini nenze yonke into niwashe nibe right, bese kuba khona isikhathi sokuhlala egcakini nje nixoxele. Yeah. Uthothi bazothi behleli mina ngihlile emva kwendlu, angifuni ukuhlala nabo. Ngoze ngisukume ngoba sengizwe ukuthi okay mhlambe ngumela amanzi, ngene endlini ngiphuza amanzi, ngisaba ngisho kusho futhi ukuthi ngilambile. Because mhlambe stand mother sikho sisaye elontukeni ngoba wayesebenza, sisaye emsebenzini khona yena. Angeke ngize ngisho ukuthi ngilambile ngalelo langa kuze mhlambe kushona ilanga ngingadlanga. Uma ngabe ubaba engangibuzanga ukuthi imbaluke wadla namhlanje, ngizohlala lishona ilanga ngadlile. Senguze ngidle sengilala. So engihlukumeza ngezinto nje ezikanjalo ngoba khona la wakwathi pregnant khona ngangimazi nomuntu omithiwe mina ukuthi umuntu ubanjani. Yeah. So lo mncane kwawuyena umxoxelayo ukuthi hayibo yazi dadewethu lana ngemithi. Wathi hawu mithi, hey ngiyazisa kubaba kanti ngibalalele. Ngenxa ukuthi ngibazwile
Yeah. Shuthi lo mncane ahamba afika atshela uma atshela ubaba vela amshaya. Hey. Athi maye emshaya lo avela asuka azoshaya mina. Athi mina sho sengimcebile. How to meet. Okay, for that ke abakazi lutho ngami ukuthi sengaye ngareshwa wara angaze ngibatshele. Futhi manje kahle bahleli nebhomu ngoba phela manje simohleli nomuntu ohlukumezekile wena ungazi ukuthi uhlukumezekile uzokwenza izinto kanti izinto eda. Yes. Umuntu athasuke bethatha umeza kwazi umuntu uthi umuntu esuka bebulala umuntu. Exactly. So ngithemba ngalokho ngahamba ngagula. Ngahamba ngaya esibhedlela mangifika esibhedlela ngijapha amagazi yonke lento kwenziwe bese kuyatholakala ke futhi ukuthi hayibo sis u-HIV positive. Ngithi mina okay bengikwazi lokho so inkinga yami ukuthi yilaba enginabo manje abebengazi. Abesethi uzokwazi ukubatshela noma ngibatshele bese ngithi mina hayi ngicela ungabatsheli mina engizokhuluma nabo. Yeah. As okay ngidischargewe ngihambe ngekhaya ekhaya ngifihle incwadi engangibuya nayo ngimbuke sihleli nje ngalelo langa azizwe ngithanda ngazi kwakunakelephi. Hey. Shuthi nami ngenxa ukuthi ngidinwa ngibuye ngisheshe ngidlulise ngidinwe ngibuye ienga ngidedele kufika ukuthi angimxoxele. It's okay ngubusisi wami angimtshela mhlambe kukhona umehluko ungenzeka. Ngimtshela ngithi yazi sisi nginenkinga la nathi indaba ngithi njengoba dengisa sibhedlela ngitholakala ukuthi ngi-HIV positive. Yeah. And ngi-HIV positive nje la ekhaya bengakaze ngimtshela ukuthi sengake ngareshwa ngimncane. Athi ayibumba indaba ungasitshela into engaka. Ngithi mina bengengize ngikwazi ukumtshela cause bengisafuna indlela yokungena sengingqena ukumtshela ukuthi ngoba khona lento obuyenza kumina ebengingayamukeli. Hayi ngithula yavele asuke ahamba ayotshela ubaba. Yeah. Ubaba ke athi ubaba ayikulungile ngoba sephumelela amaphilisi akhona akawadli. Yeah. Okay ngimxoxele namhlanje kusasa lohlanu siyaphuza. Yeah. Wametha vele ngayo leyo nto. Hawu. Akekho umuntu owayengazo wayengena ukuthi umbalo HIV positive. Ngaleso sikhathi ngikhumbula kahle ukuthi kwathiwa umuntu okuhlambalazayo kufanele uhambe uyombopha. Yeah. Uyaboshwa izinto ezifana nalezo. Ngangayenza leyo nto. Ngamcabangela ngoba kungazi ukuthi udadewethu. So kwangihlukumeza nako lokho kakhulu. Ukawabalula ukuthi ziningi izikhawu zami ukuyibulala. Yeah. Isiningi. Iviphi inhlobo uyisebenzisa ukuzama ukuyibulala kwakusuke kwenze njani? Okokuqala ngaphuza ngavodoza amaphilisi. Ngenxa yakubona ukuthi okay fine lengane isifaka stand mother inhliziyo embi ukuthi noma kiwa kothenga ingu fanele kuthengelwe lo mncane kakhulu. Mhlambe mina ngiswele ngecathulo fanele kuthengelwe lo mina ngizothengelwa mhlambe leso skipa nesiketshana mhlambe kushode nje lokho nalokho mangithi ngiyabheka ngala mhlambe ingubo icathulo konke uyabona nje uphelele ngala okwami kuyashoda. Yeah. So impilo yami nje kubona is like uma sebeyamfida ukuthi nje ngoba uma wabo kahle ayena uma wabo. So kumele ayilalele izingane zakhe mina ngeke azangilalele cause akuphume esizweni sakhe. So kunzima unceliswa ngayizala. Sisho njalo isiZulu. Yes. So kwaba into eyangenza ngaba neenga kakhulu ngazibona ngingolahliweyo ngempela ke manje. Okay ubaba ngizama ukumtshela ubaba azama ukuyilungisa into kodwa still kufane. After that ngabona okay fine. Kunokube ngiphile lempilo kanje angimane ngibulale. Khona lapha ekhaya la. Khona la ekhaya. Overdose amaphilisi
ngibuye esibhedlela ngaphuza enye into khona enye into engayiphuza ngazini le anti igama layo but iyaxebula because yes ngayiphuza but shothi angiyenzanga ngalendlela yokuthi izonginika inkinga kuze kube kodwa ngahlala esibhedlela for yona mana ngesikhathi usuzama ukuyibulala ubaba wathi emva kwalapho yimiphi imizamo azama ukuyenza ukulekelela ubaba wazama ukuthi at least athole indawo yokuthi ngihlale khona ngisuke eduze kwalaba because ngase ngimtshelile ukuthi umuntu okuyena singatholani naye kakhulu umunye and manje indlela ekwenzeka ngayo ngiyambona ukuthi usehlohla ngisho uma indlela izinto azenza ngayo ubaba ke phela umuntu wesilisa ngeke azanothise yonke into ubaba mangabe ebheka ukuthi impupha nayo la ekhaya inani nayo ubheka lezo zinto ezifana nalezo kanti umonakalo mkhulu udlula ukuthi abantu badlile ubaba yibo kanti ngihlala la ekhaya nje nibulalana nodwa ngithi mina baba mina ngeke ngisakwazi ukuhlala la ekhaya athi ubaba okay ngizozama ukuthi ngikise kadadewethu angithatha ubaba ngiyohlala kadadewabo dadewabo agule ashona ucaca ukuthi fanele ubuye umalume bakhe bezohlala la ngasaba ukuhlala nabantu besilisa senzile ya past tense eyenzeka kumina ngasaba ngabuyela back baba mjethi baba ngeke ngikwazi ukuhlala nabafowenu lapha yana bebodwa because sengayenga kanje baba kona uqinisile okay ubaba uthe sazama ukuthi alungise izinto zokuthi fanele ngifake uyiphandla nani ngibeke emsamu bamshaya ngesilwane because ubaba wami beyinyanga bamshaya ngesilwane wavuka ekseni esethuli mayivuka ekseni esethuli okay fine angcwatshwe kudlule lokho sengisele nabo ke manje la ekhaya akusekho la uzobika khona ke manje la ngabona khona ukuthi okay fine kunokube ngilongihleli la angizame ukuthola something ezongenza ukuthi ngikwazi ukuyithengela into engishoda ngayo okanye nje ngikwazi ukuziphilisa ngoba manje angeke ngikwazi ukukhuluma nalabantu angisitholi space sokuthi ngikwazi ukukhuluma nabo okay fine ngithole umunye usisi osebenza academic service eManzimtoti so lo sisi lona besizwana naye kakhulu bese ngiyambikela udaba lami athi awumbani kanti uhlele kabuhlungu kanje njengoba uthi mawuhlangana nami utshengisa umuntu ongenankinga ithi mina phela it's just that nje ngeke ngikwazi ukuhamba ngitshengisa wonke umuntu ukuthi khona into enginayo athi okay into engizoyenza mbani ngizokukhulumela nomlo awuliqinise ukuze umuntu akuzosekhaya ngithi mina okay ngingabonga athi right ayahamba emsebenzini abuye ntambama afike ekhaya athi mbali ngumsombuluko siyavuka ithi mina siyavuka ngempela athi ubani lo sisi lo igama lakhe no lisho kumele simpraise umuntu okwazi ukuthi mina ngithi uMadombolo nje igama lakhe nje ayingani siyabonga uMadombolo ukuthi abe nobuntu eziko so ngivuke ke Monday ngifike ngithathwe la emsebenzini lapha yana ke kusetshenziswa umshini nokuthi niyahala nisebenza emayadini abelungu sihambe a day amayadi awu3 depend ukuthi lelo yadi likhulu kangakanani mangabe lilikhulu kakhulu mhlambe nisebenza lodwa noma nisebenza u2 sisebenze lana sibe right hola malini 150 njalo ngolesihlanu ngisebenze lana ngibe right ngithathe lo 150 ngilonga ubeka kuyena ngithathe lo 150 ngilonga mangibona khona la ngishoda khona ngiyithathe ngimcela ukuthi ngicela ngiphelezele ngifike esiphingo ngiyacosha lokho engingenako ngibuye ngizekhaya mangifike ekhaya afike futhi ayiqoqe zonke lezi zinto usisi wami lengazwani naye ahambe ayoyishisa athi vele sesiyazi ukuthi uqomile wena
sunendoda wara usho ukuthi indoda likuthengela lezi zinto indoda lengithengela lezi zinto akekho usesowafika la wangibiza phambi kwenu ukuthi ngiyasebenza kanti mangisuke ngivuka ekuseni la ekhaya ngithi ngiyimsebenzini ngisuke ngiyaphi futhi usuke uyoqwayisa phela hayi ucaca ukuthi nje umona nje engawazi kuvele kube nenkuluke manje mfethu yabona ke manje akusengangami niyongisiza ukuthi ngiphumele ekhaya engqondweni yami ngivele ngicabanga ngiyokipita noma ngithola umuntu ngithola umuntu oright engizohlala naye kuduma izinto eziningi nje ekhanda lami kodwa manje futhi ngiyacabanga ngiyokipita umuntu wesilisa ngizokwazi kanjani ukummela ngisanale enga yokuthi ngare uke wangitshela ukuthi ngoba ungenayo ingane kahle kakhulu isisusa salokho ubuna le enga ngomuntu wesilisa ukuthi uyakwadlwengula ebudlelwaneni bakho kokuqala ngoba nje sesiya ngasemaphethelweni ubudlelwane bakho bebunjani ukulala nomuntu oqala ngesivumelwano sakho bekunjani umuntu ogcine futhi manje welele ekutheneni edayisa ngomzimba ungena kanjani ezidakamizweni ngibothi vele isikhathi nje manje sesidliwe yisho isikhathi sokuqala ngilala nalomuntu ngamukela cause ngangivele ngidinga indawo comfortable yokuthi ngingahlala wayi right okay ukuthandana kwakho nalomuntu wathandana naye wakushela nje waqoma into eqondile yes wangishela nje ngamqoma so enendlu yakhe eqashile okay ngathi into engifuna ukuyazi awuphushwanga ukuthi uyingoba unendlu wena uhleli kahle ekhaya okay wangamqoma so saba right sahlala after that ke kwaba ukuthi ke phela abantu besilisa uyabazi ukuthi bahambe bajike endleleni so wangijikela ke naye okay ngesikhathi usalele na uyongixolela umuntu othi ngiyaphazamisa ekhaya ngesikhathi ulala naye okokuqala angithi ola lo ngokade ugcine wena udlwengula ngesikhathi ulala naye okokuqala uma ungatshela umuntu ongakaze bese simeni sakho sokuthi udlwenguleke kwakunjani itrauma ngiyathusa ayikho lapho izinto owuzenza ekuthandaneni kwenu ezazimangaza ukuthi zikhona ngoba kwathatha isikhathi nanokuthi futhi silale kwathatha isikhathi yena wayengibuzini ukuthi wena into unjani wena yileyo nto engisaya kuyona ukuthi kwaze kwacaca ukuthi kumele ngibuze ukuthi yindaba kwenzakalani so ngamtshena ngathi mangimtshena so wadabuka yena wa-understanda so wazama ukuthi angenze ngibe polite ngibe right so ingqondo yami yazi yaba mind kahle ngendlela saze sa right usakwazi ukulala ungena kanjani ezidakamizweni ngingena ngokuthi ngisebenzile usuke ekhaya ngiza la edropeni ngathola umsebenzi overport ngihlala eMayville ngiqashile futhi nakhona bengiqashe nomuntu so after that wangishiya lo muntu ngase ngithola umsebenzi ngasebenza ngithe mangisebenza lo muntu lo ngahlala naye kwa right yonke into so emsebenzini la beyisebenza khona uyasazi isifo sasemsebenzini semali so behlala acwiye alozo madlana yokuthi nje aphile noma asende kubo because bengayena umuntu wala bewangaphandle obuhlala naye wona indoda leyo noma indoda usuhlala nomunye umuntu wesilisa okay before ngisukile nje nasekhaya nalowaya ngabuya ngizala ngathola umunye okay so entshontsha nje watholwa upartner wakhe ukuthi unjonja imali wamceba thema imceba kwacaca ukuthi lo fanele abaleke kuyimanje se-Eastern Cape akekho okay so kwangiphelela umsebenzi wena ukuphelela kanjani ngoba kusuwebile no bahamba bayegola bama benongo kwaphela kanjalo umsebenzi lo esengasekho eduze kwami ashawa imali yokurenta ashawa indawo yokuhlala ashawa nje izinto eziningi kwangiphoqa ukuthi manje sefanele ngihambe ngicela kubangane ngibaziyo ukuthi ngilale
ngiphuza notshwala yonke lento lena nga-overdose utshwala. After that ngithe overdose utshwala kwakhona ingane yakamakhelwane ebengivamise nje ukuthi ngiphi imali yentombazane. So bengingayazi ukuthi isebenzise idakamizwa cause mina bengisebenzisa inkantini. Okay, yes. After that ngiyithume ngisayongisengela inkantini ibuye nayo lento leni bengingayazi nanokuthi yini. Cause njalo bengihlezi nje ngihlalele ngidakele utshwala ngithi ungabona ngiphuza utshwala ngima ngihleli nayo ngiyixoxela kanjalo ngithi ungabona ngiphuza utshwala mfethu inkinga ziningi la ekhanda lami manje mangiphuzile imind nje iduke kulist ilali. Abese efika nayo lento le mayifika nayo athi awushayelana uzoba nje mind nje kahle ube nomali onke into uyithatha kancane uyithatha kancane mawubhemile. Yabona nje uzoba mind ube nomali mhlambe notshwala lobu ungabiyeka. Ngithi usho kanje athi ngithi kahle kahle ke yini le igama layo athi hayi into nje upowder yabo angafuni ukungitshela. Nangaleso sikhathi ngangingakayinaki nezindaba zemadayo zezamaunga ngingakanaki kakhulu ukuthi khona leyo nto enjalo. Hayi ngidonse lento lena manje ke njalo mayifika ngithi akangidonsise njalo mayifika ngithi akangidonsise cause ngizwe mind yami nje hayi mangidonsile right. Angina stress ngisharp so kwaya ke kanti lento iyang addict. So ithe maying addictor kwacaca ukuthi kuseyahlehla kumina sekufanele sokumnandi ukufaka umuntu mayesephakathi hayi umayibona sekufanele ngizamele mina ke manje nangempela ila ngaqala khona ukudayisa ngomzimba. Cause ngoba ngidinga lento. Uqala khona elokushini noma? Uqala khona elokushini. Elokushini kanjani? Lema lokushini. Ikhona indawo yokudayisa khona lapha? Lapha eMajalidini. Freeway lapha. Waqala khona nje lapha. Ufaka ubani ngoba phela into mawukade uyibukela kude ungekho eduze kwayo ngicabanga ukuthi nje mina nje sengapho. Ngibathola khona la. Wathole lapha ziyabuya la. Bangane esibhema nabo lana. So ngibaxoxele ukuthi yazi angazi nanokuthi ngizoyithatha imali ukuthi ngilo ngithenga lento kwathi asasebenzi kwathiwa uyaganga uyaganga kangaka asambe kwathi uyaganga kwenziwa kanjani hayibo kwenziwa kanjani makwenze njani thiwa hayi asambe watch and learn bangigezisa bangigqokise bangipende angizwani ke nokupendwa mina angifune kupenda kodwa ngalelo langa hayi ngathi ake ngibuke bangipenda nga right ngamuhle nje ngayintombazane girl hayibo kwenze njani hayi asambeni ngafaka isheqe ingaka hayi ngisuke ngizwe ngoba ngigqokile nje nginamahloni ngisho ukuba namahloni angigqokile nje ethi uyaganga asamba ngathi mangifika lapha babephusha mina yonke imoto emayo angithi phela Thoma usemusha hayi udlalobi hayibo yonke imoto emayo so hello conjure me new one hayibo bafisa abizanga mina lo muntu ubizeni shona khona kuyafika lapha kumuntu sisi uyayazi blue job angazi blue job yini yona le ayibhuti wami engathi ngikhulumela ngenye into yini la kanti bayabasakufaki laba basakutshela ukuthi ihamba kanjani ngitshelwani ngoba kuthiwa ngizobona khona hayi yini la kuba umuntu ongitshelayo hayi ngisho ukuthi hayi gxume ngihlalele hayi bhuti wami hayi angiyazi lonto athi hayi omunye one-mind ngoba ukuze ngiyazi lonto angifuni uqamba amanga ngathola iclient lendiye amandiya mada wasala emkhubeni amandiya wona thenga kakhulu kwaye mangiyazi-ke lento ekuthiwa yini lakufundisa hayi Nkosi yami Jesu hayi-ke kwaya ngayifunda lowo mpilo-ke ngosuku lokuqala mhlawumbe wenza malini? Ya ngosuku lokuqala cause lento ngoba uma usuke ubhema uba no-arrest ngeke wenza u-250 ya ngawenza u-250 cause ngase ngishawa u-arrest hayi ngoba kwase ngasekho ama-customer kodwa ngase ngigula sengiza ukuthi sekukhona lento edingakalayo yes ngawenza u-250 ngosuku lokuqala
So nje imali enkulu wekwayenza malini? Imali enkulu kahle kahle la emqazweni imali Enkulu? Oh, ayikho imali enkulu. Kuphi kulabo ababhemayo noma kuwona wonke umuntu odayisayo? Ya kuthina esibhemayo. Ngoba khona abantu phela abakhimezi, khona abantu abondla abondla. Okunini enibhemayo? Ayikho. Okay. Uvuma lokho okunikwayo? Uvuma lokho okunikwayo as long kuzokwanela lezo zidingo zakho sokuyifuna. Okay. Kuthiwa kuyagilwana lapha ekudayiseni. Awukaze weza wahlelwa inkinga wena ukuthi ugileke, usithola umuntu ogilekayo? Sonto leliya. Hawu, eduze nje. Endlule ngike ngacishe futhi ngareshwa umuntu obefuna ukuba yiclient. Yeah. So wangibiza ngaya kuyena wangibuza ukuthi ngilontuza ngamalini ngamtshena wathi yena ngeke anginike leyo mali engishoyo uzongiedela. Shuthi uku-edela lokho it's a red flag ngoba bonke abagilelwayo uvela umuntu ethi hayi mothi 200 ethi hayi ngizokunika u400. It's a red. Yeah. Hayi ke ngivume ngithi okay athi sizoyaphi ngithi mina ayi la ngoba kusobala okay kunendawo ngale kuthiwa se-White House esingaya khona. Athi hayi lapha yana ayangithanda ukuya khona. Ngitshela ukuthi mhlawumbe sewako wangifika khona mhlawumbe wathenga amanye amantombazana khona. Yeah. Mhlawumbe khona intombazana ayinqenayo khona yeah. Hayi sihambe naye ngitshengisa enye indawo ngale ngala sithenga ngakhona lapha ekuthiwa seMaskani. Ngale. Hayi mangifika lapha ngithi hayi ngeke ngikwazi mina ungena lana cause khona labantu laba ekuthiwa amabarrier laba bantu laba yana baya rapana bayakubulala uma uyintombazana ba rape indoda ba rape mfazi abanandaba bakuthathele yonke into yakho. Hayi bese ke athi manje soyaphi ngithi mina yinamangazi sitholeke enye indawo eyikhona nyana singene kuyona afika athi angikhumule abeyilayithela ugwaye ngikhumule ke iphenti ngilibambe ngesandla ngingakhumuli nje yonke into cause ngangigqoke vele nje. Bese thi ngihlale phansi ngimlindike eze ke kumina ke bese yangibuza ukuthi okay manje siqala ngokuthi siyala ngithi siqala ngokulala baba. Manifest indoda imali phambili ngoba angikwazi angikujwayele musongila lana futhi ke nje angikwazi ukuthi ngingavele ngikwenze lokho imali engekho esandleni. Ngingayiboni ngokuyibona. Ngingakayiboni akukwazi. Hayi athi hayi ngizokunikeza ngithi hayi ke makunzima ukungena kwesandla ephaketheni buti ngidedele ngihambe. Yeah. Athi hayi ngizokunikeza shaye ngazothi ufake izandla emaphaketheni ngime ngimbuka athi hayi imaki ngizokunika asiqale ngokwenza ngithi mina bhuti wami ungichithela isikhathi ngithi ngiyasukuma vela ngihlale ngobhongwane umuntu angikenye angicindezela ngilwe angicindezela ngabamba lo muno lo ngawuphula ngathi manguphula wafuna ukuza ngalesi esinye isandla watheza ngaso ngavele ngamhlala ebeleni ngezinye ila akwazi khona ukuthi angidedele ahlele. Semina noma kusebusuku? Usemini. Hawu. Kodwa ngenxa yokuthi kufihle inhlahla. So la futhi kudlula nezimoto. And ngangeke ngilithole bengeke ngilithole usizo kalula lapha ya. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu namandla angipha wona. Ukuthi ngikwazi ukulwa. Okay, yazi into siphelile isikhathi. It's 43 minutes. Sorry. Aya ke sithini abantu bayithanda kakhulu igigaba zokulokhu zokudayiswa ngomzimba ngoba igigaba engicabanga ukuthi abantu abangazazi kakhulu ngoba izinto ezenzeka ekusithakaleni nasekucasheni. Ngicabanga ukuthi lapho bazokufuna for part 2 uzoqedela kodwa ngiyacabanga lapho uyobusa unomdlandla kakhulu kodwa nenye into kumele beyi-understand abantu abafani khona umuntu okwazi ukuxoxa khona umuntu ongakwazi ukuxoxa in as much as usizwe istory so sekumele yona ke uyizamela ukuyikhandela yona istory ngoba yabona abanye abantu bayakwazi ukuxoxa abanye abantu uthatha omunye uyabona nje wena unomoya ophansi awuzukufana nomuntu ofana nombuso uhlanya malifike la livele lixoxa kubhavumuke yonke into so manje akufanani so abantu kumele be understand siyacela abantu be subscribe be join i channel
isikhathi asisenaso siphelile. Igama lami nguProfessor Ngingokamkhize Mdabwa kaNongoma esigodini sabheka umthetho ngasohlangothini langamandlakazi. Siyacela abantu bejoin i-membership ukuze if umfuna usese for part 2 siyacela ubhale lapho ngezansi ubhale nemibuzo ofisa ukuyazi nezinye izinto mhlawumbe uma ucabanga ukuthi ngimnqamlile uyibhale lapho ukuze uzoqhubeka kuzona. Siyabonga kakhulu.